Ukukhishwa komfundaze wabafundi onyakeni wezemali u-2017 no-2018 ihhovisi likaNdunankulu eFree State kuyaphenywa. Umengameli uCyril Ramaphosa usekhiphe umyalelo wokuba kuphenywe zonke izinsolo ezimayelana nokukhishwa komfundaze. Umbiko wezemali wathola ukuthi kwaba khona okungahambanga ngendlela ekugunyazweni kanye nokukhokhelwa kwemfundaze. Okhulumela i-SIU Kaizer Kganyago uveze ukuthi balunywe indlebe mayelana nokungaphathwa kahle kwalolu hlelo. The probe will also look into payment made in respect of student accommodation, including the causes of such maladministration and any related unauthorized, irregular, fruitless or wasteful expenditure incurred by the Office of the Premier or losses suffered by the Office of the Premier or the state. I-SIU igunyazwe ukuba ibheke izigameko ezenzeke kusukela lulunye kuMasingana wango-2018 kuze kube imanje. Okhulumela uhulumeni wase-Free State uthi bazosebenzisana nophenyo. The acting premier reiterates the stance of the Free State Executive Council to support all lawful investigation into any allegations of malfeasance or corruption so that whatever public funds there are can best be used to ensure that there is service delivery in the province and help to grow the economy. Uhulumeni wase-Free State ubusanda kumemezela ukuthi uxhase abafundi abangama-567 ezikhungweni ezahlukene esifundazweni.